Sinibingelele sinamukele ohlelweni lethu olusha lapho sihlaziya khona imithetho. Igama lami umnotho isibongo Ngcobo. Namhlanje episode 5 lo la sihlaziya khona imithetho yokuzakha. Ngokuqala nje ngokuxolisa ukuthi angikho endaweni yami la ngijwayele ukuba khona. Kukhona umuntu ongiphazamisile uhleli khona kahle kahle. So angeke ngivume ukuthi kube khona umuntu ozongiphazamisa kulolu hambo esengiluqalile. Uyabona? Ngizosebenzisa enginako ukuze ngifike la ngifuna ukuya khona. Ayikhale number 1. Okay. Imithetho yokuzakha yesihlaziya namhlanje. Number 1 uthi yekela ukuba qotho kubantu abangenaqiniso kuwe uphile nofuna ukuphila nawe. Yekela ukuba qotho kubantu abangenaqiniso kuwe uphile nofuna ukuphila nawe. Okay, lana ke ngixwayisa kakhulu abantu ukuthi baqaphele abantu abaphilisana nabo ukuthi ngabe ubudlelwane babo buyiqiniso noma buphoqiwe. Yizo leyo nto leyo. Ungabi futhi namahloni ukuzikhetha wena ni peace. Yizo leyo nto leyo. Uma ngabe kuukuthi ukuzwana kwakho nalowo muntu akukunikeza ukuthula. Yabo? Yebo ngiyavuma ukuthi umuntu ngabantu kodwa sesiyafunda njengoba sikhulu ukuthi akusizi kwesinye isikhathi uba neqiniso kumuntu okuhamba ngemumva nongenaqiniso kuwe. So number 1 wethu ngikhuthaza ukuthi abantu babe aware of ubudlelwane abanabo ukuthi ngabe buphoqiwe noma buyiqiniso. Yeah. Yes. Number 2 uthi ngaphambi ukuthi uzazi ukuthi ubheke empilweni balekile ukuzazi ukuthi wena ungubani. Kunabantu abaningi abakhathazeka ngezinto abafise ngabe sebenazo empilweni yabo uma bebuka. Nabantu abaningi abakhathazeka ngengikhathi lephathi phazamisekile kodwa ngizoqhubeka. Number 2 ngaphambi kokuthi wazi ukuthi ubhekephi empilweni kubalekile ukuzazi ukuthi ungubani wena. Kunezinto eziningi ezijabulisa abantu ezenzeka ngaphandle abangakwazi ukuzilawula njengoba umnandi ukuhamba ebusuku izinto ezikanjalo nje. Akuziphazamiso la ngikhona Nkosi yami. Ngiyaxolisa bafethu ukugcina. Ngaphambi kokuthi uzazi ukuthi ubheke empilweni balekile ukuthi uzazi ukuthi ungubani wena. Into emqoka kumuntu ophilayo ukuzazi nokuzi-understand ukuthi wena ubani, ujatshuliswa yini and yini ekhuthaza umoya wakho nebuyisa ithemba kuwe. Ukuzazi ukuthi ungubani wena akusiyo iminyaka negama lakho nesibongo kuphela. Cha. Lokho ukuphiwe la emhlabeni and akusiwo wakho wedwa. Ngakho ngikholwa ukuthi kwenye indawo ukhona umuntu ekuthiwa umnotho wakwaNgcobo. Mhlawumbe singashiyana isibongo kodwa for the fact ukuthi kunomunye umnotho. Lo akuchaza ukuthi mina ngumnotho. No, igama lelo engiyothi mangibizwa ngisabele ngalo. Kwazi ukuhlukanisa phakathi komuntu onguye ukuthi uzazi wena ukuthi ubani, ubhekephi nomuntu ofuna ukuba uyena. Kunomehluko phakathi komuntu owuye nomuntu ofuna ukuba uyena. Cabanga ukuthi iyawenza umqondo. Sizoba ngcono nje bafethu ngokuhamba kwesikhathi. Ningixolele kwamanye amaphutha engisanokwenza. Siqhubeke. Number 3 uthi noma ungahlala nabantu abaningi amaphupho akho awakho wedwa. Ungakukhohle lokho. Kunabantu ke abathi uma ngabe bephilisana nabantu mhlawumbe abangani noma abantu abahlala nabo kuleyo ndaba abahlala kuyona noma abaphilisana nabo emsebenzini nani. Mase umuntu acabanga ukuthi eyinqomo eziningi empilweni kumele asithathe kanye neningi. Cha, ayikho kanjalo. La ngicacisa ukuthi kuko konke ke okukujabulisayo okwenzayo usukwini okuhlanganisa nabanye abantu. Ungakukhohle okukubusayo wena ngaphakathi ngoba amaphupho nawo awakho wedwa. Umuntu oyakhuthalela ukwafeza uwena. Ngisho singahlezi sincoma sithi nama ideas are right
angayishintsha impilo yomuntu, but uma ungawenzi wena mnikazi wawo ayohlezi mahle kithi emqondweni kuphela. So ngikhuthaza abantu ukuthi baxwaye kakhulu ukuthi bangarely ekwenzeni izinto ngeningi baze bakhohlwa wabo amaphupho. Yizo leyo nto leyo kumqoka ukuzikhetha, ukuzicabangela kanye nokuzivikela. Ungabi namahloni okukwenza lokho. Number 4, sinenkinga-ke la yabantu abangakwazi or abantu abanamahloni okuzikhetha bona nemicabango yabo nezinto ezimqoka kubo. So lana-ke ku-number 4 wethu ngithi konke okwenzayo ungalibali injabulo yakho, zikhethe ungabi namahloni okukwenza lokho. Okay, number 4 wethu uthi kuwo konke okwenzayo ungalibali injabulo yakho, ungabi namahloni okuzikhetha. Yes, so la sinenkinga-ke yabantu ababa namahloni okuveza indlela abacabanga ngayo nezinto ezimqoka kubo ngenxa yabazothina. Ubazothina abantu akayindawo, akaphumeleli futhi naloko uhlezi limele ngaphakathi ngoba ukujabulisa inhliziyo nomqondo wakhe akakwazi ukufeza ngenxa yokuthi unamahloni okuzikhetha. Yizo leyo. So la u-number 4 ngikhuthaza abantu ukuthi ungabi namahloni okuzikhetha wena kanye nenjabulo yakho, uyivikele futhi, uyabona, ngoba sekukonkana singaphilisana sabantu sibe nozwano kuko konke silekelelane, but okumqoka iloko kuwe ngaphakathi okubusa wena. Yizo leyo. Yeah, ngandisa kuloko ukuthi abantu abangabi namahloni okuzikhetha sesivala-ke yanamhlanje. Namhlanje uhlelo sesivala sithi isihlaziya imithetho yokuzakha. Number 1 wakhona uthi yekela ukuba qotho kubantu abangeneqiniso kuwe. Number 2 uthi ngaphambi kokuthi wazi ukuthi ubhekephi empilweni, umqoka ukuzazi wena ukuthi ungubani. Number 3 wakhona uthi noma ungahlala nabantu abaningi, amaphupho wakho wedwa, ungakukhohlwa lokho. Number 4, kuwo konke okwenzayo ungabi namahloni okuvikela injabulo yakho nokuzikhetha wena. Sibonge. Please don't forget to like, comment, subscribe and share.